One day, one day. USipho ubhuti wami rongaphilisi kahle lapha engqondweni yanitshela ukuthi Oh, shem Samkelo bhuti wami yazini ne. Ngikuphethela ama-chips. Ah, Sipho, ngiyazibongela ayikwasho ukuthi kuramaranga sohlala unemali ne. Oh, shem yazini ukuzama shem ne. Ukuzama. Ayi. Niwadle rama-chips niwacede. Oh, shem lama-chips amnandi ngathi awabolanga yazini. Ah, Sipho, kanti abolile rama-chips oninika wona. Ya, shem Samkelo phela mina zini benganamali shem yabo. Manje shem lawa bese bawalahlile abo my friend. Mara ngiyabona ukuthi hayi yabo shem lawa asese right shem adleka. Hayi man, sis man, Sipho man, manje unidlisa ama-chips rawabolile. Phu, sisi man, ngivele ndafisa nokuhlanza lapha ngarama-chips abolile soloko niyakhafura lapha endlini. Ah. One day, one day. Nisazihambela lapha endleleni nibone abantu abaningi lapha ba-strike. Nibuze lo bhuti. Ah, manje bhuti niya-strike lapha endleleni. Suka la, suka la, suka la, suka la, suka la. Bhuti wathi nisuke lapha. Suka lapho, suka lapho. Omunye wasondela kimi wanibuza ukuthi Uyini baba? hayi mina nomzulu lapha empilweni. Nambona ashintsha ubuso lapha ebusweni sekacala kugucubala akwata. Navele nabaleka ngathi kungcono niyogibela amateksi. Navele nangena etekisini phakathi phakathi. Nayibona le teksi ukuthi iyara mina ningayikhona. Nabuza ukuthi kanti le teksi iya kuphi. Ha, taxi le ya Zimbabwe bhuti angisho basicosha lapha eSouth Africa. Ah, musi mina aniyi lapha eZimbabwe nihlala khona lapha eSouth Africa ngisho nimtshelile lo bhuti lo ukuthi mina ngumZulu. Navele nazisora ukuthi benisayaphi lapha ngaphandle nize nigibele amateksi lawo aronga eZimbabwe. Ah. One day, one day. Nisahlele lapha endlini ubhuti wami uSipho rongaphilisi kahle lapha engqondweni eze nomngani wakhe. Oh, shem Samkelo, nangu umngani wami lo ngikutshela ngayo ngithi lo uyajima yabo. Nangu uye shem lona. Ah, kunjani mngani kaSipho? Ngiyaphila, waza sojima, waza sojima, waza sojima. Hayi, sizojima kusasa yabona ukuthi manje nikhathele beniklina lapha ejardini. Hey baba, waza sojima, waza sojima, hey. Ngivele nimrarere ngoba ngiyambona ukuthi sekakwatile. Okay, nizokopela yonke into engiyenzayo ne. Okay, bhuti. Ubhuti Roy afake ingoma. Wemzara sithi harara sivele sajima kwaze kwayoshona ilanga sesikhathele nokukhathara wemzara sithi harara. One day, one day. Umama anithume isinkwa lapha esitolo. Samkelo ngicela ungithengele i-aribhani ebrown lapha esitolo and ubuyise i-change yami please. Ah, okay mama nizoyenza le nto le ontshela yona. Niye lapha esitolo. Ayi my friend kunjani lapha empilweni? Mina sacela isinkwa lesi esibrown se-aribhani and please my friend keep the change. Oh my friend waninika isinkwa zange aninikeze i-change. My friend iletha phela ke i-change. Hayi change ithathile my friend you say keep the change. Hayi my friend azange nithi yithathe le mali mina ngithe ilethe lapha kimi keep the change keep uyilethe lapha kimi. Oh my friend uvele wanicosha ngesandla zange afuna ukuninikeza le change. Nibuyele endlini. Ah mama my friend akafuni ukuninikeza le change yakho. Kanjani manje Samkela akafuni ukukunikeza i-change? Yeah mama and nimtshele kahle ukuthi my friend ngicela isinkwa and please my friend keep the change. Yena kazange afuna ukuninikeza le change. Hawu Samkelo musona nguwe omphile my friend le mali. Nimuphe kanjani mina imali? Samkelo phela uma uthi keep the change uthi my friend thatha le change ngiyakupha. Kanjani manje ngoba manithi my friend keep the change nithi my friend keep the change uninikeze lapha esandleni. Samkelo phela kusho ukuthi awuyazi English. Mawuthi keep uthi ithathe my friend yabona. Bese mawuthi bring usho ukuthi irethe ke my friend re change yabona. Kwasho ukuthi nguwe ongayazi English Samkelo. Ah, kanti nimphile ro my friend re mari. Eish, lazi beningazi lapha empilweni. Oh, nje benu Samkelo. Eselana. Yo, itruck yamanatshisi. Yerondo. Eh, erondo itraka yamanarchisi. Ah, kanti uSipho uthini? Yazi nami angazi Samkelo. Kanti uthini? Kanti uthini Sipho? Ithi kuyitruck le rondo yamanarchisi. Niyayo noma nenza njani? Kanti inkinga yenu. Oh. Asinayo inkinga, ngicela ungigamulele Sipho before liphela. Oh, shem. Mina ke. Namnandi Samkelo yazi. Oh. Mara mama Samkelo, yazi ngithi ngiyo-check iflower lapha ngiyithola seyiphelile. Mara soyenza njani ye? Hayi, kungcono soyifuna rapha esitoro ka my friend, mara kuyafana musirama kuku azosara nobani rapha endlini. Ya, indaba yamakuku ne. Mara soshiya ubani vele? Mara uSamkelo nabo Cheese bakhona musingale ne. Ya, bakhona. Samkelo nino-Cheese, ngicela nize rapha nizogada ramakuku rapha, sifuna ukuphuma siye rapha esitoro siyothenga iflower. Hayi Cheese, kungcono sisara siye rapha erondo. Uzosigadela Sipho, serious. Ya shem, hambani, ngizonigadela. Hayi mama Samkelo, asambe, bazosala bawagada ke, sala siphuthumela khona. Mara Samkelo, uyamthemba ubhuti wakho uSipho? Ya, uSipho yabona ngiyamthemba, mara nimthembi kahle, mara uzowagada ramakuku ngoba uyawathanda. Oh, hayi Samkelo, mamthemba kunankinga. Mara Samkelo, kunini sihamba kanti sifika nini erondo? Hayi, rondo musiko rapha, sesifikile. Ha, yike rondo la Samkelo. Ya, mara ramanarjisa wena. Ya, mama Samkelo, yazi that's why mina ngithe siyekele. Ngikunikile musi ichapisi yakho ne. Ya, uninikile ichapisi, kungcono sisara sibuyela endlini manje. Kenzakalani? Hayi bo, phela amakuku ashile. One day siphakathi etekisini sinobhuti wami uSipho ongaphilisi kahle. Emva kwethu bekuhlele omunye usisi oguge umntwana. Sise sesendleleni lo mntwana acare akhare. Yo shem, yazini lo mntwana uyasirasela, yazi ngicela nimthulise tu. Mara musa kakurasela uyi-one, nathi uyasirasela musi. Mncane phela lo mntwana. Ayi nawe sisi, mcheke musi lo mntwana ukuthi wenze njani, mhlawumbe uparelwe. Ayi. Hayi Sipho, manyekera ro sisi, sesizofika rapha endlini. No shem, lo mntwana ngathi akayenza ngamabomu manje. Lalela la mntwana ndini, ngicela ukuthi uziphathe tu, umdala mawungaka. Ayi. Udriver wale taxi avele akwata acoshe uSipho rapha etekisini. Hey wena mfana man, angeke krasi ingane kuphinde krasi nawe, yini usangene la ekhanda, ngicela uhlike la emotweni yami, hlika. No shem driver, yazi mina bengithini, bengithi lo mntwana makayehlise kancane ivolume noma ayibeke lapha ku-2 shem, yazini. Ya bhuti driver, please ngicela ukuthi ungamhlisi ubhuti wami uSipho, nethi bekasho ukuthi lo mntwana uyarasa rapha etekisini. Yazini-ke nina nabafana, ngicela ningihlikele nonke, phuma niyi-two, antsho uyamela lawe, phuma. Savele sahlika soyi-two sinoSipho rapha etekisini, sahamba ngezinyawo sase sayofika endlini. One day ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribile ku-YouTube channel yami. Kunamavidiyo amnandi lapha ku-YouTube channel yami, nikhuluma nge-my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi, smash or pass, isipoko, stolen iPhone namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi amavidiyo amnandi. Igama lami laku-YouTube uSamkelo Skits. Thank you, ngiyazibongela. Bye bye.